Ngani zakwethu okagodola umfana udaba ke niyalwazi. Uyabona u2026 ususemnyango wokushintsha nje impilo yakho. Ithemba lethu lokugcina umkhonto wesizwe. Lalela utshelwa yimi utshelo ukugcina. Ugodola uyamazi uye lo. Umkhonto wesizwe iqiniso kuyakwenzela. Umkhonto wesizwe uzosiza abantu. Yabona ngendlela engilizonda ngakhona leli iqembu leli. Wayethi umama ehambile ebuye nejumbane umbona ukuthi ujabule ngoba uzokhulisa izingane zakhe, kodwa ukuthi nje kebeke ngiqashe lo masipala ngakithi abakwazanga ukwenza inqwaba yentsha ngaphandle kwalo masipala ngakithi. Niyalazi leli iqembu angilisho njalo ningabe seningithuka njalo. Hey ngoba nina niyezwela engisazoniyisa, ngiyanibona niyezwela kakhulu. Isikhathi manje sokuthi ushintshe impilo yakho nomndeni wakho kanye nomphakathi ophila kuwona. Oma sebekhathele ukuyiza bebizelwe ijumbane bezoqanjelwa amanga. Asishintsheni impilo yethu. Bazali bethu kungathi manje ninokwenu senikwenzile. Joinani iqembu lomkhonto wesizwe impilo yezingane zenu ukuzishintshe. Yenzela ingane yakho kikho konke okwenzayo. Leli iqembu leli lehluleka kudala ukuthi lisize umphakathi. Akukho ke lisazokwenza. Hey umadoda wafika umanga elinye ilanga efika nokudla ayingamtshela ngathi mayi mina sengikhathele. Enganitshela naye ngelinye ilanga manje ngake nimbuze ngathi mase ngikhathele mina lokudla ngeke ngikudle. Wayila abantu bengafuni ukusiqasha njalo maniyele befike beninikeza ukudla bengasho ukuthi tshelani izingane zenu ukuthi ayiletha ama CV noma emahadebe ingane yakho izongena emsebenzini. Ngineminyaka ngaqedwe esikoleni bengangiqashi isidala. Faka ama CV kube nje lutho. Iqembu ke abantu baleli yaqembu banogovana inhliziyo zabo zila njengezeboni. Bazoqashana ngokwazana la kumkhonto wesizwe. Ayekho umuntu okeqashe ngalendlela okuqashwa ngayo kuleli iqembu leli lithize leli iqembu lejumbane leli. Akunamuntu owenzelwayo la. Umuntu nomuntu uzenzela yena. Umkhonto wesizwe ilona kuphela iqembu. Ugodole neyamazinyo ngisibonelo kini. Umkhonto ukuthi nawe uzokwazi ukuthi wenze ngendlela ewuqondile welokhuza. Lalela. Shintsha ukwenza. Shintsha ukwenza ungemzala lapha kwaHadebe. Ushintsha ukwenza. Lalela. Ngithi isikhathi sakho manje. Umndeni wakho usubheke wena. Ubhlungu webafana ukuthi uthi umfana noma uyifirstborn noma uyintombazane yokuqala kwenu. Noma ngabe uyilastborn ebese ungasebenzi. Wesiphathi makunengane. Elinonya leli iqembu kodwa ke nanku umkhonto. Ngiyakutshela lapho ngikutshele ufolwe ulayini lapho kuthiwa sofaka obani ngonyaka ozayo mase uthatha umasipala kuleli iqembu leli. Angishongo njalo ukuthi liphi ngiyanazi ngoba niyazwela ngizothi usho kithi ngike ngathini angiphathanga qembu ke namhlanje. Engisazonibulala abafana ngentuku. Hayi khohlwani bafana khohlwani impela. Khohlwani usosi uyophumula ngifile. Ngiyabezwa abanye bayiduduza. Lalelani ke bafika isikhathi nje mawubona ukuthi ngoba iziqhwaga laba ninxiba ikhipha zabo manifika pha nivotela umkhonto. Lokudla abanithenga ngakho benenza izinja bengaqashi intsha bengaqashi izingane zenu nikuthathe nifike nidle nigabe ngokuthi nizovotela umkhonto wesizwe enakwenza. Babekhala inyembezi kwezinye indawo kwajika ikhaphe ezazohlatshwa. Hey kwakuyisiphithiphithi ilento ezokwenza u2026. Ngithi kuwe isikhathi manje sokuthi ushintshe impilo yakho. Aphandle kwalokho uzohlupheka uzufe mntanami mawuzolokhu kuleli iqembu. Ngiyakutshela bothi besebenza ngapha ivuka imizi yoyise wena ufofobele lapha kuleli iqembu elikhathele elingasebenzela abantu. Yimlo ugodole okankomgodole umfana uke intshebe iminyama kanjani. Hayi umkhonto basobho lapha. Bye.